Lezi indaba zehora lokuqala sikwethulela zinabukhoma ekomkhulu le-SABC Auckland Park eGoli imbukeli nazo ezinohlonze emini nje. Ongqongqoshe ababhekele ezobulungiswa nezokuphepha kuleli babamba umhlangano ophuthumayo endlini zombuso ePitoli ukuzobhunga ngesimo esishubile kuleli mayelana nokugcwala kwabo kufika kuleli njengoba izinhlangano ezahlukene ziqhubeka nokumasha zithi zibafuna behambile abantu bokufika kuleli. We decided that we called for a dialogue so that there will be a multi-sectoral approach in dealing with this problem of illegal migration. Namhlanje kubanjwe imicimbi ezifundazweni ezahlukene njengoba kugujwa usuku lokuba ngama-Afrika esikhathini lapho kunembhikisho yokufuna kuhamba bokufika eNingizimu Afrika. I deny that I am a flight risk in respect of this matter. I wish to state that my failure to meet with the investigating officer are that I was skeptical that he was in fact a police officer. Umbuso usukhethe ukusiphikisa isicelo sebhayili sika Brown Mokgotsi umsola ngokuhlinzeka ngekheli elingaqinisekisiwe ukubhala incwadi efungelwe enemininingwane engelona iqiniso kanye nokuthi kungenzeka phazamisa ofakazi ecaleni lakhe. Ngikubingelele umbukeli ngikwamukele indabeni zehora lokuqala igama lami nguNoxolo uMamtshali wakwaMwali ihlabanga lelimhlophe qwa ake sibheke ukuthi namhlanje emini sikuphathele ziphi. Ongqongqoshe ababhekele ezobulungiswa nezokuphepha kuleli babamba umhlangano ophuthumayo endlini zombuso ePitoli ukuzobhunga ngesimo esishubile kuleli mayelana nokugcwala kwabo kufika kuleli njengoba izinhlangano ezahlukahlukene ziqhubeka nokumasha zithi zibafuna behambile abantu bokufika kuleli njengamanje ke umbukelisi ixhumana nentatheli ke yezindaba lapha eSABC uSamkele wakaMaseko. Samkele asikubingelele sikwamukele indabeni zasemini sicela nje ukuthi usichazele ukuthi ngabe yini okulindeleke ukuthi iphume kulomhlangano wongqongqoshe. Sikubingelele Mamtshali ihlangene elimhlophe into siyaziyo ukuthi nje ongqongqoshe abakhulukazi ababhekele ezomthetho eNingizimu Afrika nalabo ababhekele ezokuphepha bahlangene namhlanje kuyintambo zombuso lana ePitoli lapho abazokhuluma khona namaqembu ezepolitiki amanye abo asefikile lana siwabonile afana nabo ke oAljamaa kanye futhi nayo ke iEFF emelo yena ke udokotela umgcini imithwako ukuthi kuzokhuluma kakhulukazi ngalezi ideleka ezenzakalayo eNingizimu Afrika kwalabo abokufika abalana eNingizimu Afrika ngomngemthetho. Asiphinde sikuphinde lokho Mamtshali inkinga abantu bokufika abaseNingizimu Afrika ngongemthetho okuyiyona ke edala ukuthi kube khona neziteleka eseyiqubuke ezifundazweni ezifana neKwaZulu Natal se-Eastern Cape ukhumbule abantu abafana nabo phakela omthakathi kanye futhi naye ke ungizwe mchuno bamashila bahambile bayoteleka kuyidolobha la kuGompo lapho betelekela khona ukuthi kukhona abantu abakhona kulela dolobho ngongemthetho abaqhamuka kwamanye amazwe abalana eNingizimu Afrika sikende saphinde sabona ngalempela sonto edlula ngolesihlanu lapho khona kumasipala waseEkuruleni kuhlangane abantu nakhona bateleka bathi batelekela bona abantu abokufika lana eNingizimu Afrika ngongemthetho abangenawo amabaphepha abagunyaza ukuthi babe khona ke la eNingizimu Afrika. Simbonile la ngaphakathi kulomhlangano yena ke isekela lomphathiswa weHome Affairs uNjabulo Nzuza kanye ke futhi ke naye ke ungqongqoshe weJustice wezomthetho eNingizimu Afrika uMamloko Khubhayi okuyena ke uhlalo wale meeting nabo ke futhi ke abaqhamuka kumnyango wezokuqasha eNingizimu Afrika phecelezi Department of Labour and Unemployment eNingizimu Afrika bakhona ngaphakathi uMakhosazana Math naye uJomo Sibiya ukudingada ngalolu daba ukuthi kakhulukazi lesiyiteleka ozibonayo eNingizimu Afrika equbuka kuyona yonke indawo abantu bakhala ngokuthi abantu abokufika ngongemthetho eNingizimu Afrika babathathela amathuba omsebenzi. Uphinde ukhumbule lo washona wayekade ungqongqoshe wezezimali eNingizimu Afrika uTito Mboweni wake washo ukuthi mawuya kwendaweni zokungcebeleka nendawo zokudla ezithe xaxa eNingizimu Afrika nazo zonke nje ezinye uthola abantu bokuhamba abaningi abasebenza kuyona ke yomkhakha eNingizimu Afrika okade ubona abantu baseNingizimu Afrika besebenza lapho kwamanje abasekho mobheka futhi nezinto ezithinta amakhono njengabantu abamaplamba
abantu abawo bricklayer omaselane osabatholi abaseningizimu Afrika usuthola abantu bokuhamba abaseningizimu Afrika ngokungemthetho abangenawo amaphepha ukuzona izinto ke abantu laba abatelekalayo abafana no Jacinta Ngobese nabo ophakela umthakathi kanye futhi noNgizwe Mchunu abakhala ngayo eningizimu Afrika njengoba sekukhona namanye amaqembu ezepolitiki afana no Action SA ateleka nabo ke uke ambona nowayengumongameli weningizimu Afrika uThabo Mbeki ekhuluma kwi-Africa Day lecture yakhe kade seKapa ethi inkinga akuwona abantu bokuhamba eningizimu Afrika edala ukuthi abantu baseningizimu Afrika bengawatholi amathuba omsebenzi. Sibonga kakhulu ke samkele cha qhubeka ninkanise lapho ePitoli siyobe sesizwa ngani ke makuhamba ukusuku okuzohlaluka ke kuwo lo mhlangano umbukelo bekusamkele Maseko ubesibikela esePitoli. Umholi weBosa uMusi Maimane usephumele obala wagxeka udlame olubhekiswe kwabokufika bakuleli ngokungemthetho kulandela ukwanda kwembhikisho ezingxenyeni ezahlukene zezwe. uMaimane uthi ukhathazekile ngokwanda kwamaqembu angagunyaziwe ahamba ehlola bokufika bangenawo amaphepha okuba kuleli. uMaimane ethula inkulumo yakhe yosuku esithangamini nabezindaba njengoba namhlanje kubungazwa iAfrica Day ukubekwa caca ukuthi akahambisani neze nezinhlangano ezilwisana nabokufika kuleli ngokungemthetho. I don't agree with all of these fresh movements that are starting. Whilst they may have grievance, violence is not the solution to dealing with that grievance. It dehumanizes us, and worst of all, it converts it into Afrophobia, because I want to invite people to also march in communities that are occupied by Poles, Europeans, Americans, whatever there is. Because if you're serious about the issue, take it all the way through, not just against Africans. uMaimane uthi sekuyisikhathi sokuthi abaholi base-Afrika babambisane bagxile ekuthuthukiseni umnotho walelizwekazi ngalomcebo weAfrika enothe ngawo. Africa does not lack talent, does not lack resources, does not lack ambition. Often what it lacks is execution on the part of leadership. Uthi ngabe kuseqhulwini izingxoxo zokuthi kuqhakanjiswe izwekazi iAfrika kanjalo nokuhwebelana kwamazwe ase-Afrika hayi ukukwebhana. We are not going to rise through slogans. We only can do so through trade, through growth, through infrastructure, through education and leadership that is committed to real progress. Amakhulu abantu baseGhana abahlala eningizimu Afrika bahlanganyele endlini zenxusa laseGhana ePitoli njengoba kuqale uhlelo lokulungiselela ukubuyiselwa kwabo eGhana kuleli sonto ngokuyikhethela. Iqoqo lokuqala lezakhamuzi zaseGhana ezifuna ukubuyela ekhaya kulindeleke ukuthi lihambe ngolwesithathu kuleli sonto. Isigaba sokuqala salolu hlelo sizobeka iqhulwini abantu abasengcupheni okubalwa kubo abesifazane, izingane kanye nasebekhulile. The situation in this country has been fluid till now. I know we're not going to run away from the realities on the ground. People are not happy. People have lost economic value in everything that they do. Abanye abangumsinsi wokuzimilela kwalaseGhana bathi bazizwa bengaphephile ukuba kulelizwe. Don't have confidence in the safety of my environment because there have been 3 incidents where I have been attacked and I had to come to the embassy to seek shelter. I decided to go because they say we must go to our country and face our country. So I'm going to help people to face the country. Ngakolunye uhlangothi ungqongqoshe wezobudlelwane namazwe omhlaba uRonald Lamola uthi kudingeka ukuthi kuthuthukiswe umnotho wezwekazi ngenhloso yokunciphisa isibalo sabantu abaflathela amazwe abo bethungatha amadlelo alihlaza. We also agree that we are dealing with an economic challenge. And if we are dealing with an economic challenge, we need special economic zones across, even closer to our borders. Already in South Africa, we've got one in Komazi, which can be a cross-border economic zone between South Africa and Mozambique. Zibalelwa emakhulwini amathathu izakhamuzi zaseGhana okulindeleke ukuthi zibuyele ekhaya kuleli sonto.
Uhulumeni wesifundazwe KwaZulu-Natal ubambe isithangami sengxoxo eThekwini lapho okuzobhungwa khona ngeinselele ngodaba lobukufika bakuleli ngokungemthetho. Lesi sithangami siqondaniswe nokubungaza usuku lokuba ngama-Afrika. Lo mbuthano oqhubeka enkabeni yedolobha uqalise ngenhlaba lehide esidaladini zethi kwehlanganisa zonke izinhlanga kanye nabaqhamuka kwamanye amazwe eAfrika. UNdunankulu waKwaZulu-Natal uthi iminyakazo ebonakala kamuva ngodaba lobukufika ayilona uphawu lokuthi isifundazwe esigubuzelwe izenzo zokucwasa ngokobuzwe kodwa iqhakambisa inselele enkulu ngabokufika abangenawo amaphepha abagunyaza ukuba kuleli. We decided that we called for a dialogue so that there will be a multi-sectoral approach in dealing with this problem of illegal migration. And hence we have even met with the civic organizations that are marching on the street on a regular basis to say to them, let us do everything responsible. Let us know what will threaten the investment in our province. Umtitiyelo omkhulu wamabutho kaZulu nabanye abethamele lombuthano ukubungaza usuku lwama-Afrika baqhakambise kakhulu ukubaluleka kosuku lwanamhlanje ohlanganisa zonke izizwe zase-Afrika. Kubaluleke kakhulu usuku lwe-Africa Day lwanamhlanje ngoba kithi sonke singama-Afrika sizizwe ezahlukahlukene siyayiqhayisa ngokuba ndawonye siyiqhayisa ngokuthi celebrate ndawonye singahubhani singenzani lutho sihloniphane. Asiqabile ukuthi kuhlale la ngoba kwenziwe imash and march sekwenzela ukuthi sifuna kuhlale la ngokomthetho bethole usizo olufanelekile ngokomthetho because ufika kwabo la baphula umthetho silwa nokuphula kwabo umthetho hayi ukuba khona kwabo la. Akukho sekuphawulwe uhulumeni ngomnqamulajuqu okhishwe ngezinye zezinhlangano ezimelene nabokufika kuleli ngokungemthetho esezizwakalise ukuthi kuzofanele bahambe bonke labo abangenazimvume mhla zingama-30 kwezokwethwasa. Umbuso usukhethe ukusiphikisa isicelo sebhayili sika Brown Mkhotsi umsola ngokuhlinzeka ngekheli elingaqinisekisiwe ukubhala incwadi efungelwe nemininingwane engelona iqiniso kanye nokuthi kungenzeka phazamisa ofakazi ecaleni lakhe. Isicelo sebhayili sika Mkhotsi siyaqhubeka namhlanje enkantolo yeMantshi yaseGoli ngemva kokuhlehliswa ngesonto eledlule njengoba umbuso ubucele izinsuku eziyisikhombisa uqinisekisa ikheli lakhe. Umkhotsi ubhekene namacala okutholakala nesibhamu kanye nezinhlamvu engekho emthethweni, ukuqhumisa isibhamu, ukuphazamisa ukusebenza kwengalo yomthetho kanye nokusenga ezimithiyo ekubeni efungile njengoba kunezinsolo ezithi nguyena owahlela isigameko sokuthi khona wayezama ukumsoco ngeFosloras ngoLwezi nyakenye. Mbukeli Thiqu eyitolo siyabuya nezinye indaba ngemva kwekhefu. Asikubingelela siphinde sikwamukele uma ngabe usanda kungena sikukhumbuzeke futhi nokuthi lezi indaba ziyatholakala ku-YouTube na ku-SABC Plus. Ungena nje kuzo uyicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzoyithola ngomnjalo bazo. Owabe engumengameli wezwe uThabo Mbeki uthi udaba likamengameli wezwe uCyril Ramaphosa olithinta iphalaphala kumele abhekane nalo mathupha njengosomabhizinisi. Uthe iANC kwakungafanele isebenzise ihlalo zayo eziningi eParliament ukuze ikhahlele umbiko wethimba eliyimele elathola ukuthi kungenzeka ukuthi uRamaphosa kunecala okufanele ayiphendulele kulo odabeni lokwebiwa kweindodla zemali eplazini lakhe. Umbeki uchithe izinsuku ezimbalwa esifundazweni iWestern Cape njengengxenye yokulungiselela ukubungaza usuku lwe-Afrika. Ngosuku olulandelayo ubambe iqhaza emgubheni weminyaka engama-30 yomthethosisekelo waseNingizimu Afrika eParliament nalapho ebalule izinselele ezikhungethe izwe kubalwa nembhikisho eqhubekayo yokuxosha abangokufuduka kuleli. In 1969, Ghana did the same thing about Nigerians in Ghana. And said, we don't want these undocumented nationals, and they attacked them, people ran away. Nigeria retaliated 10 years later, 1979 and 1981, and drove away the Ghanaians, and he said it solved nothing.
He says what is happening in South Africa is not new on the continent. Umbheki uphinde waphawula ngokuziphatha kwe-ANC udabeni lokwebiwa kwemali eplazini likaMengameli wezwe Cyril Ramaphosa iPhalaphala. The courts have decided. I had written to the leader of government business after they took a wrong decision, in my view, in Parliament, when they decided not to allow the process from that panel which was led by Chief Justice Ngobo, to allow the process to go to this committee. I had written to leader of government business to say that decision was wrong. Umbheki akazange alishaya indiva nodaba lwezimpi eziqhubekayo e-Ukraine esesidonse iminyaka emithathu. You can't bring NATO to the doorstep of Russian Federation, and think they're going to do nothing. The matter is not difficult to solve in the substance. Umbheki wedlulise nomlayezo kweseka iqembu lesizwe iBafana Bafana njengoba lilungiselela kwemqhudelwaneni wendebe yomhlaba. Inkantolo yemantshi yasemudimule esifundazweni iLimpopo namhlanje ilalele ubufakazi bomsolwa wokuqala uEmmanuel David ecaleni lokwebiwa kweindodla zemali engamadola asemelika eyayiqishwe kusofa iplazini likaMengameli wezwe uCyril Ramaphosa iPhalaphala ngonyaka u2020. Umsolwa wokuqala ecaleni lokwebiwa kwemali eplazini likaMengameli wezwe uCyril Ramaphosa namhlanje wethula ubufakazi malungana nokuthi kwenzekani ngosuku lokwebiwa kwemali. Umbuso usagxile kakhulu ekutheni kwenzakalani ngalolu suku. Like I said, that the break-in at Phalaphala, I'm not aware of, but on Sunday, late evening, I remember, and I can recall, but I cannot remember the exact time. What time was it? I remember I went to I was at Fenacrowd, and then I went and picked one of my friends at Fenacrowd for us to go to Rustenburg. But I cannot recall the time. But it was on Sunday evening. Umsolwa uchaza ngosuku lokuthengwa kwezimoto. When we arrived at the dealership, just to draw and two of his friends, they get out of the car, and then myself and Mila Tagalo, we remained in the car. And then she was quick and around the dealership So what happened, Pedro and two of his friends, they went to look around, and then later on he came back and said to me that I think I found one of the cameras interested for me. Icala liyaqhubeka. Umqeqeshi we-Orlando Pirates uAbdeslam Wadu uncome kakhulu ukuyimisela kwabadlali beqembu lakhe waphinde wabonga abalandeli baze ezimnyama ngokungadikibali ekwesekeni iqembu. Lokho ke kuzemva kokuthi amabhakabhaka ekhale emuka nesicoco seleague ngomgqibelo emva kokwehlula iOrbit College. It has to be given first for my players that have been so fantastic during this season, and of course credit has to be given to our fans who were supporting us all over South Africa with the fantastic atmosphere, stadium packed. Bese kuphele iminyaka eyishumi ezagcina ukunqoba iligi ezakhe kulomhlaba kamasipala njengoba nje zayigcine ngo2012. Thapelo Xoko ogijima emumva kwezimnyama uthi ukuyibamba iqine iyona into ebenze bafika lapha bakhona njengamanje njengeqembu. We knew it's going to take a lot. We were competing against people who've done this many years. So we had to also stay within our processes and not lose faith in them. Yes, we came close in the previous seasons, but we always strive to improve and do better than the season before. Ucija amabhakabhaka uveza imfihlo yakhe wathi yena udla ngokuqinisekisa ukuthi wonke umdlali eqenjini uyibona emqoka. If you understand a little bit my philosophy to lead this ship, we don't have any substitute players. I speak about players and impact players. It's very important for them to feel that they are part of a team. Emidlalweni wokugcina weleague obungomgqibelo Pirates inqobe ngamagoli 2-0 kowayo neOrbit College. Mbukeli sasiqedwe lo nganto mangabe sibuya sibe sikuphathela umhlahlo wesimo sezulu wena nje ngayindawo.
mbukeli siguqisa lapho ke besiphasele zona namhlanje emini oza kwethu ke bayeza nezindaba ngolimi lwesindebele magamanxa nje ihora lesihlanu ntambama thina sobuya nezinye indaba ngehora lesikhombisa kusihlo ube nobusuku obuhle noma ke ube nosuku oluhle mbukeli isale kahle.